Good morning, sanibonani ekuseni kwi-Saturday. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfaka Mkhonzweni ngibingelelayo. Thank you so much for being here and supporting this channel. Ngiyanibonga kakhulu guys. Ngiyanibonga nje kakhulu. Ngicela ukuqala ngokwamukela ama-new subscribers to this channel la ku-YouTube. Ngiphinde ngamukela onke ama-new followers to this channel lapha ku-TikTok. Ngiyanibonga kakhulu. Sisanokusho ukuthi sikhona na ku-Facebook. Umfo kaMkhonza. Umfo kaMkhonza. Private social worker lapha ku-Facebook. Kodwa akasikho lapho kwamanje sila. Yazi salo ngibuka le ndaba le yokuhlangana kuka-President Ramaphosa noPhakela uMthakathi noNgizwe etrendayo njengamanje. Ngibona ngathi impela abantu ba-occupied ngayo njengamanje leya meeting. Ba-occupied ngayo, bakhuluma ngayo. Seyiyona nto ebalulekile njengamanje leya meeting. And into engiloko ngizibuza yona ukuthi ukudiscussa le meeting ka-President Ramaphosa noNgizwe noPhakela kuzosisiza ngani? Empeleni ifocus yethu niyayibona yini engathi siyashifta? Niyayibona yini engathi siyashifta? Asazi noma mhlampe vele inhloso yokuthi kube naleya meeting bekuyilokho yini, I don't know, but angifuni ukungena kuma-details alokho, but i-worry yamanje sekutheni ngathi sekukhulunywa kakhulu nge-division ekhona noma okufanele ibe khona phakathi kukaJacinta, uNgizwe noPhakela uMthakathi. Iyona nto esiyidingayo yini lena ama-South Africans? Why sidiscussa kangaka nge-personality kaPhakela uMthakathi? Why sidiscussa kangaka ngezinto ezishiwo uPhakela uMthakathi kwi-press conference yakhe mayelana naleya meeting? Why le ndaba yale meeting iphakanyiswa kangaka? Why ibaluleka kangaka njengamanje? All along besilokhu sikhuluma about illegal immigrants. Sikhuluma nge-chaos ebangwa ukuba nama-illegal foreigners in this country, nokuthi yini engenziwa ukuze kudilwe nalesi simo. But now iyashifta, umkhumbi ubonakala utsheka manje, and engathi utshekele wena ngokuthi sesifocusa kakhulu kuma-personalities-ke manje, abantu abalida lamamasha. Ngiyezwa nje abanye sebeqalile babeka kahle umama uJacinta Ngobese, bamchaza ngale ndlela abamchaza ngayo ne-March and March and everything. Khona sebehlaziya-ke manje i-personality kaPhakela. It's about the individual manje. Mawuthatha ukubheka, it's about ibhola libekiwe, ngayibeka kanjalo, libekwe eceleni manje. Ibhola sekudlalwa umuntu straight. Sekukhahlelwa umuntu straight. Iyona nto esiyidingayo yini le? Kahle kahle. Mina angicabangi ukuthi lento lena kufanele siyiphakamise, siyibeke eqhulwini njengento okufanele idiscusswe njengamanje. Ake siyiyekele lento kubantu abalida limashi. Uma kukhona inkinga ekhona nge-meeting uPresident Ramaphosa abenayo noNgizwe noPhakela, ake siyishiyele kuPhakela, uNgizwe noJacinta bayidiscusse bona privately le ndaba. Ake sime kancane ukuthi idiscusswe yithi public. Thina ake sibuke umsebenzi abawenzile be-together si-South Africa, sibuke ukuthi kukhona yini okupositive esingakusho ngendlela abasebenze ngayo. Uma ngabe kukhona into epositive esiyibonayo abeze nayo since baqala ukusebenza ndawonye, ake sibalekele leni njengamanje ngokuthi yikuphi mhlawumpe njengesizwe esicabanga ukuthi
kungenziwa moving forward ngalo lolu daba lolu nokunye okuyinkinga ey'khungethe i-South Africa. Ake siyeke ukuhlaziya manje even noma ngabe ake sithi-ke likhona iphutha elibe khona kuphakela umthakathi, but ngicabanga ukuthi njengamanje ukuphakamisa lelo phutha phezulu, silibeke phezu kwendlu uma kuwukuthi likhona nokho. Ngiyakuphinda lokho. Kusisiza ngani? Kuzosisiza ngani? Kwizinto ezinhle ezikhona azenzayo nazenzile, sekubona mhlampe kubalulekile njengamanje ukuthi siveze kakhulu siphakamise lamaphutha akhe. Angicabangi ukuthi kuyosisiza. Uphakela umthakathi ube nesibindi, sisibonile sonke, usi-display-ile phambi kwethu ukuthi kahle kahle umelele ini. Kunanobufakazi esinabo esingabukhomba ukuthi naku asekwenzile. Ne-March and March engikholelwa ukuthi ingakukhomba ukuthi naku akwenzile. Imnikile ithuba lokuthi alide lapha amabutho, alide abantu abazomasha i-March and March. Kuningi okwenzekile, walida even Bonongizwe noJacinta laphayana kulama mashi enika i-guidance and it was successful. So-ke ngicabanga ukuthi le ndaba yokuthi engazuthi mhlampe kubonakala engathi ubani is taking over from ubani, yinto leyo ekufanele idiscusswe yi-leader ye-March and March, umama uJacinta noPhakela noNgizwe bayixoxe bona ngasese ukubuka ukuthi ingabe kukhona yini okungasahambi kahle endleleni abahlela ngayo ukulidwa kwalamamashi. Uyayibona, engicabanga ukuthi nabo kufanele benzele i-South Africa ubulungiswa kule ndaba. Mina ngisasho namanje ngiyafisa ukuthi kube ne-joint media briefing evela kubo be-together. Sesiyibonile kaPhakela uyenzile. Engicabanga ukuthi nomama uJacinta Ngobese usewenzile ama-briefing amaningi before i-date, but ngikholelwa futhi ukuthi usazowenza namanye. Manje mina into engiyifisayo ukuthi sibone i-media briefing lapho kuzobe kunoJacinta, kunoPhakela, kunoNgizwe besi-address in unity. Ngoba sisabadinga ngendlela mina engibona ngayo kakhulu, futhi i-South Africa njengamanje iyanyakaza ngenxa yabo. So ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi benzele i-South Africa ubulungiswa ngokuthi babhule lo mlilo lo osuqala manje ukusha ubuhanguhangu obungahle bumoshe yonke lento enhle abayenzayo. Uma kuwukuthi iyafika kuwe le video mama Jacinta Ngobese Zuma, uma kuwukuthi iyafika le video kuwe Chunu Ngizwe Mchunu, uma kuwukuthi le video iyafika kuwe baba uNdabandaba uPhakela umthakathi, ngiyacela ukuthi nikulalele lokho engikusho la. Zamani ukuhlangana. Uma kuwukuthi mhlampe sekukhona into ekhona mhlawumpe ebonakala engathi iyani-divide, hambani uhlangana, i-force-teni i-meeting ukuthi ibe khona between the three of you. Force ukuthi ibe khona. In short, ake niye ku-boardroom ni-reflect-e, nibuke back la nibuya khona bese nibuka ukuthi yini e-wrong ne-right la nidlule khona engalungiswa, kuqhutshekwe kuyiwe phambili nomzabalazo. Yilokho mina engingafisa ukusho. Angifisi ukuthi sigxile kakhulu entweni noma endabeni yokuthi ubani o-wrong, ubani o-right, ubani ofuna ukuthatha over, ubani ofuna ukudlela omunye amandla akhe. Angeke kusisize ngalutho lokho, angeke. So nje yilokho mina engingakusho. Umbono wami njengomfo Mkhonza la, kufanele ukuthi singalahlekelwa i-focus. Izwe leli lizolungiswa yithi, and naba sebazibonakalisile abantu abafana noPhakela nomama uJacinta noNgizwe, sebazibonakalisile ukuthi bangayilida lento efiswa ngumphakathi. Asibasaphoteni, asibanike i-guidance, asibeluleke kahle. Asingazami ukufaka i-division phakathi kwabo, sibenze babukane kabi ukuthi omunye ulana for ukubhenefitha kimi noma ukuzuza entweni yami
ukuze azijabulise yena noma isize. Bonke labantu kunezinto ezinhle abazenzela umphakathi besides lento yamamashi. Ezinhle nje ey'seceleni. Okusho kona ukuthi le nto yokuthi bafuna ukushintsha i-South Africa for better ikhona kubo. Le nto yokuthi ubani ubhenefitha kanjani? Ake ngikhulume ngaye nje for example uPhakela Umthakathi. uPhakela Umthakathi even before kube nalento yamamashi kanje, amamashi lawa siwabone ekule sizinga kulo manje. uPhakela Umthakathi ebevele esebenza enzela umphakathi izinto eziningi ezinhle. Buka into ayenzayo njengamanje, ukukhulisa abafana abancane. Uyobheka lento le ayenzayo lapha kule foundation yakhe, Insizwa Nomsizwa Development, ibhunga what. Khona lento nje azobe eyenza manje njengoba kuvalwe iy'kole ngoJuni, uyohlanganisa abafana, uyobakhempisa, kuningi ayobafundisa kona. Still lokho is part of ukuthi lo muntu lona inhloso yakhe enkulu ukuthi abone ushintsho lukhona eSouth Africa. Inongomo uyiklinile uPhakela Umthakathi. So laba abathi mhlampe uzifunela yena udumo, uzifunela, bakuthathaphi lokho, ngoba phela nawo umsebenzi muhle, siyawubona. Sinabo ubufakazi, siyabona thina, siyamlandela ko-social media nani nani. And asinandaba nento eningi, thina sibuka okuhle kuphela afuna ukwenzela i-South Africa. And sengiphetha yilokhu, uma ngabe abantu abafana noPhakela noNgizwe besebenzela umphakathi, uma abantu abafana nomama uJacinta Ngobe sebesebenzela umphakathi, always know and expect ukuthi bangabantu nabo banama-weakness futhi basazowenza amaphutha. Iqiniso le ukuthi uma ngabe umakhi akha indlu, uyayizwa leyo nto, nangu umeselani wakhe indlu lapha, njoba akha into enhle abantu bayadlula la bayancoma, maye wazi waba nesandla esihle lo makhi, wakha kahle, ikhuphuka kahle le ndlu. Kodwa njoba akha lapha, udaka luyamthela, luyamngcolisa. Uyayizwa leyo nto. Lo msebenzi lona wenzayo muhle impela, kodwa kukhona udaka oluwela ey'mpahleni zakhe. Kanjalo-ke nabo oPhakela, oNgizwe noJacinta kufanele bazi ukuthi njengoba bekulo msebenzi udaka lizobathela. Lokho akusho-ke kodwa kuthiwa sale beyeka ngoba naku udaka leyo. Ababuke lo msebenzi abawenzayo muhle. Kufanele sincome lokho thina ukuthi muhle umsebenzi, singanaki udaka olusemzimbeni wabo olubathelayo, ngoba uma singanaki udaka sizoze sikhohlwe, silibale yilento enhle abayenzayo abayakhayo for iSouth Africa. Mfo kaMkhonza, la kukho okuningi ilokho nje. Mina ngiyibuka ngaleyo ndlela. Ngingakuphinda nje ngikugcizelele ukuthi isifiso sami sokuthi ngibone i-joint media briefing between the three, Jacinta, Phakela and Ngizwe Mchunu, besi-address-e ngendlela abasebenze ngayo nendlela abaya ngayo phambili. Siyakudinga lokho njengoba behola la mamashi ashintsha iSouth Africa, and muhle umsebenzi wabo, uyancomeka. Mfo kaMkhonza, ngiyibamba khona lana-ke bafethu. Ake sizwe ukuthi uvo lwakho luthini ngalokho engikuphawula la. Akusizi ukuthi sinike inhlamba, senze yonke into, sizibanika nama-advice, uzothi le advice kodwa iyabheda-ke manje. But-ke mina ngibona nje ukuthi ake bazosi-address-a bona futhi siba-support-e thina kulokhu abakwenzayo. Singafuni ukubanika njalo ama-advice ey'nto ey'funwa yithi siba-confuse and all that. Asibayeke basebenze ngendlela yabo, kodwa nabo ngithi kubo abahlangane basi-address-e, basinike i-solution kule nto le eyenzakalayo njengamanje. Ngiyabonga. Please, if you haven't subscribed, please subscribe like YouTube, and also press follow lapha ku-TikTok. Sikhulisele le channel Mfo kaMkhonza lo. It's free of charge ukwenza kanjalo. Subscribe is free of charge. Ngiyanibonga kakhulu-ke bafethu. Thank you.